Ongizwe Mchunu ubuye benokusangana la ikhanda lakhe. Ungizwe yangixaka ke mina zingane zakwethu. Ungizwe uthi mayesho yena uthi president of the Bhinqa Nation. But akakubonakalisi lokho. Naku uKhuzani uMfowampungosi unominatiwe lapha ya kuma Metro FM Awards. Ungizwe kunokuthi angene la ku social media ezobongela umculo kaMaskandi ebongele indlamlenze ngokuthi nayo umculo kaMaskandi ukuthi nawo uze wathola ithuba lokunominatewa ku Metro FM aphinde futhi abongele uKhuzani uMfowampungosi ngokunominatewa lapha ku Metro FM. Ungena la ku social media ungizwe ezibiza ngomongameli kaMabhinqa uzogxeka. Ingawo ngithi mina Ungizwe Mchunu angeke ngimthathe serious lo baba ngoba ubuya benokusangana la ikhanda. Awukwazi ukuzibiza ngomongameli of the Bhinqa Nation. Kodwa menominatewa amabhinqa umculo waMaskandi unominatewa iziteshini ezinkulu ezifana no Metro FM. Uzokukhuluma lokusangana bekhulunywa Ungizwe Mchunu. Befuze ngabe yena ungenela la azobongela umculo kaMaskandi aphinda abongele uKhuzani uMfowampungosi. Ya ngibambe la.